Ngiyanibingelela ngokuthula noxolo egameni lenkondlo nelenkolo. Qala kokuhlakanipha ngumesabo ongabonwayo cishe la ungamazwi akhulisa le ndoda enibonayo. Cabanga ukuthi kubili noma kuthatha okungikhathazayo mangingasikhona okugodwa. Idinga isimangaliso sezulu ukuze ngifinyelele ekujuleni komhlaba ngigxume ngithinta isibhakabhaka. Ngilondoloze Jehova nginingi okusemahlombo kungisindayo ngene ikhombe. Azibantwana nginiboni kahle mina ngiyasitheka. Kodwa mangisitheka abantwana ngizizwe sengathi mina ome phambi kwami. Azibantwana nami ngiyaye ngifisa ukuba imbongi uthando ngiliqonde ngokujula kwalo. Ninazibongi nemfihlo nikwazi kanjani ukuphila nothando nezinkinga zami. Athi mama ikwenzeni impilo umntanami abuye ekhaya usunamanxeba othando. Ngakutshela ngathi uthando wena kusona indawo yokudlala ngemizwa waphila. Buka namhlanje inhliziyo igcwele izilonda zenkani. Hey thina sesafihla ubuhle bothando sesilinda usuku lokuphumula inzila. Ungazibambi livumele lehle unyembezi buyavalelisa ubuhlungu mawukhala. Ngathi mama uthandweni kuzomela ngibe mfishane ngiphume kusahleko. Manithi uthando nalo nezitha zalo pho indaba kwavela igama lami kuqala. Ubuhlungu omjani lobo buye ebusikazi ukuthathisa umuntu olimele isinqumo sethuna. Hey mama siyahlala ngobumnyama inkanyezi yakuphila ngokukhanya. Wathi mama kulungile jeza umntanami akuwena isizathu sokukhala kwakho. Mina ngawuhlonipha ngenkathi ufulathela iziyalo zami umhlane wakho. Kwakumele ngisondeze phezulu kwekhanda lakho njengesambile lesasibona amaconsa azayo. Wawokhela sibhekile umlilo wongazi namhlanje sibabi mase likushisa ilangana. Kumina njengomzali abukeke mahle lamanxeba osibuyele nawo. Sikukhuza wakhetha ukubona ngomopho sisala kutshela. Wamthanda ngempela wayekufihlela ukukhala kwakho. Engakho sivumele thina sinoyihlo sikushayela ihlombo kopha kwakho. Usabe umntanami umngozi wokuthanda umuntu onenhliziyo engenalo uthando lwakho. Ngengathi uvale kamehlo sambona thina esondeza izinyembezi zakho. Bakuphendula umuntu engane yindoda iminyaka. Kwesinye isikhathi bomthemba ngokusaba umuntu ongamazi. Usanenhlanhla abanye othandweni bafa bangaphinde bavuke. Usihlobo wabamba indoda yakhe ilele nenye indoda kwakhe. Wathi umyeni wakho ungixolele nkosikazi ukukufihlela ngemizwa yolengise njengami. Lo mhlaba mkhulu maningi amacala afihlwe ngaphansi komhlabathi. Uyimvela kancane umgodo okucashela ubuhlungu makuthandwana. Madoda lunenzana uthando nangenani imsulwa naphuma senesiqhawula ngezandla ezigcwele igazi. Athi umunye umhlongo labo othandweni macathi ikwabo kanti sekaphileka ngaphandle kwabo. Ubuhlungu mina bese buzibethela blok ekusina umnumzane ekhaya komba inceba lokugcina. Hey